Lele bahlobo nginamukele kuyona i-channel uma umusha kuyona i-channel ngicela ungakhohlwa ukusubscribe uphinde ke uthumele umlayezo la kwi-comment section makukhona ke ofisa ukwazi ukuthi ke uphawule ngakho. Lana udaba lolu oluthinta ke ama-foreign nationals ekuthiwa ke angothisha akhona la eNingizimu Afrika afundisayo futhi ey'koleni zakhona la eNingizimu Afrika. Kuthiwa ke sekuvela ukuthi ke bangaphezulu kuka-8,000 othisha ke abayiwona ke ama-foreign nationals abaqashwe njengothisha ke ey'koleni zase-South Africa. While our brothers and sisters behleli ke emakhaya namajazi abo noma neziqu zabo. Ngingomunye ke wabo nami wey'ngane zakwethu kodwa ke ukuqhuba lolu daba luthi ke okubi ke akuwona ke ama-primary schools and high schools kuphela. Kuthiwa ke nawo ama-TVET college ayingxenye ke yalabo thisha ke ekuthiwa ke baqashwe yiyo ke i-department ke noma ke ezinye zey'kole la eNingizimu Afrika. Wengane zakwethu sokhumbula ukuthi ke kuke kwane-briefing laphaya kwenziwa ke laphayana ke ama-questions noma kubuzwa omunye ke o-principal benye ke yama-colleges onoyena ke noma ke alawulwa uhulumeni. Kuthiwa ke ama-TVET college nawo ke labo thisha bayasebenza kuwona. Umthetho ke wala eSouth Africa ngokucabanga ke kwethu namaphephandaba nje ahlukahlukene ke la eNingizimu Afrika imithetho nje eminingi ke isikhomba ukucindezela ke abantu okuyibona bona ke bakhona la eNingizimu Afrika sekungathi manje ke ibona ke abangabantu ke bokufika ibeke le mithetho ivikela kakhulu ke abantu ke bokufika. Lokhu ke nganza kwethu uyabona nje lento ke yokuthengwa ke kobuzwe ke kuthanda ukuthi ke kubhekise izwe phansi. Ngoba ke uma usuthengile ke lobo buzwe lobo usuke usungomunye ke wabahlali balapho ke eNingizimu Afrika. Baningi abantu asebeyenzile lento nabantu ke ekuthiwa ke uma ufike futhi la uzohlala ke iminyaka ethile and then lapho ke uzobe usukwazi ukuguqula ke ubuzwe bakho. Yonke leyo nto leyo ke ibeka ke abahlali bala eNingizimu Afrika ke engcupheni yokuthi ke bagcine bencishelwa ke noma ke bephelelwa kahle kahle ke amathuba endaweni ke noma ey'ngxenyeni ey'ningi la basuke bengakwazi khona futhi ukuthi ke basebenze noma bayiphilise khona. Siyabuka nje iy'ngxenye ey'ningi noma ke ama-departments amaningi eqasha ke abantu bokufika ngokuhlukahlukana kwawo kodwa kube kukhona abantu aba-qualified for lezo zindawo noma ke lawo ma-positions lawo. Inkinga ke ngane zakwethu manithatha ukubheka lapha ke eSouth Africa umthetho or i-constitution iyavuma ukuthi ke umuntu oyi-visa holder engasebenza ke temporary job kuhulumeni ke not permanent. Ebese ke siba ke nama-foreigners labo ke ababizwa ke ngama-naturalized foreigners. Labo ke basuke sebefana nathi ke kancane ngoba umthetho ke uyabavumela ukuthi ke kuhulumeni laphayana ke noma ke basebenze kuhulumeni njengoba ke esuke engakwazi ukubaqasha permanent ezikhungweni ke laphana ke zakhe uhulumeni. Bafaka ke isicelo sobuzwe ke la eSouth Africa noma ke kwi-South African Foreign Affairs or Home Affairs. Uma ke siphasa ke leso sicelo usuke lowo muntu ke esezokwazi ukuthi ke abe nobuzwe noma ke aqashwe ke la ey'khungweni zakhe uhulumeni usuke eseyi-South African futhi ke ngamanye amazwe. Ngabe ke kuningi yini ke ukukwazi ukwenzeka noma ke bakhona nabakwazi ukwenza lokho noma ke sekugcina nje indaba yokuthi ke mhlambe ke kune-corruption eqhubekalayo. Kodwa ke asizwe kuwena lapho ke kuphi nakuphi olalele ukuthi ngabe ucabangani ngalo lolu daba.